Sawubona. Ucabangi mina ngiyathanda mina njengoba ngithi ANC ayivotele nje. Angithandi nami. Umsindo usukile ngami ngokuthi kungani mina ngiyona imember noma ngibe ingxenye MK. Ubaba uZuma mina umlando wami naye umlando wa kababa nendodana kuyafana inseno Duduzane nobaba uKedleshekisa Jacob Zuma. Kuyafana noThuthukile Zuma, kuyafana noDuduzile, kuyafana noEdward. Umehluko ukuthi mina ngengami umsamo wakho wona, kodwa ubaba kimi ngesenzo zakhe nangokuphilelana 100%. Futhi ngomhlonipha ngize ngife. I took the bullet for him and I can still take the bullet for him. And I respect him so much. Baba Kedleshekisa Zuma, Shonozi Mnyawanana, the first president from KZN to lead the country. 9 years, 7 months. That is the biggest achievements. As you heard. Sawubona. Ucabangi mina ngiyathanda mina njengoba ngithi ANC ayivotele nje. Angithandi nami. Nami personally ngiyangithanda. Kodwa manje ireality nobuholi bami ngikubona kuyaphoqa ukuthi ngikhuluma into okuyiyona. Mawungambuza kujuleni ukuthi izona yami. Nami ngifisa ngenye indlela. Kodwa idivorce kade iyeza isebenze. Yiphi indlela ofisa ngayo? Wasungidida manje. Ukuthi ANC ivotele. Yena ndlela engifisa ngayo.